KukaLuka isahluko se-18 soqala ukufunda evesini lokuqala. Wabalandisa umfanekiso wokuthi bamelwe ukukhuleka njalo bangadangali. Wathi kwakukhona emzini othile umahluleli othile owayengamesabi uNkulunkulu enganaki muntu. Kulowo muzi kwakukhona futhi umfelokazi owayelokhu efika kuye ethi, "Ngizwele esitheni sami." Kwaba yisikhathi engavumi, kepha ngasemuva wathi phakathi kwakhe, "Nakuba ngingamesabi uNkulunkulu, nginganaki muntu, nokho-ke ngokuba lo mfelokazi engikhathaza njalo, ngiyakumzwela, funa angizuke ngokufika njalonjalo." Yayisithi inkosi, "Yizwani okushiwo ngumahluleli ongalungile. uNkulunkulu kayikubezwela yini abakhethiweyo bakhe abakhala kuye imini nobusuku, ababekezelele na? Ngithi kini uza kubezwa masinyane. Nokho nxa ifika iNdodana yoMuntu, imbala iyakufumana ukukholwa emhlabeni na?" Wayesekhuluma kwabathile ababezethemba ukuthi balungile, bedelela abanye, ebalandisa lo mfanekiso ngokuthi abantu ababili benyukela ethempelini beya kukhuleka, omunye engumFarisi omunye engumthelisi. UmFarisi wema wazikhulekela ngokuthi, "Nkulunkulu, ngiyakubonga ngokuba ngingenjengabanye abantu, izigcwelegcwele, abangalungile, iziphingi, njengalo mthelisi. Ngizila ukudla kabili ngeviki, nginikele okweshumi kukho konke enginakho." Kepha umthelisi emi kude wayengafuni nakuphakamisela amehlo akhe ngasezulwini, kodwa washaya isifuba sakhe ethi, "Nkulunkulu, ngihawukele mina soni. Ngithi kini, lo wehla endlini yakhe elungisisiwe kunomunye, ngokuba yilo nalowo oziphakamisayo uza kuthotshiswa, kodwa ozithobayo uza kuphakanyiswa." Baletha kuye nabantwana ukuba abaphathe, kepha abafundi bekubona babakhuza. Kodwa uJesu wababizela kuye wathi, "Vumelani abantwana beze kimi, ningabenqabeli, ngokuba umbuso kaNkulunkulu ungowabo njalo. Ngiqinisile ngithi kini, yilowo nalowo ongamukeli umbuso kaNkulunkulu njengomntwana kasoze angena kuwo." Umbusi othile wayesembuza ethi, "Mfundisi omuhle, ngiyakukwenzelani ukuba ngidle ifa lokuphila okuphakade na?" Kepha uJesu wathi kuye, "Ungibizelani ngokuthi ngimuhle? Akakho omuhle, munye kuphela, uNkulunkulu. Uyayazi imiyalelo wokuthi, ungaphingi, ungabulali, ungebi, ungafakazi amanga, yazisa uyihlo nonyoko." Kepha wathi, "Konke lokho ngikugcinile kwasebusheni bami." UJesu ekuzwe lokho wathi kuye, "Usasilalelwe into enye, thengisa ngakho konke onakho, wabele abampofu, khona uzakuba negugu ezulwini, uze ungilandele." Kuthe ekuzwa lokho wadabuka impela, ngokuba wayenothile kakhulu. UJesu embona wathi, "Kulukhuni kangakanani kwabanomnotho ukungena embusweni kaNkulunkulu. Kulula ukuba ikameli lingene ngentunja yosungulu kunokuba onothile angene embusweni kaNkulunkulu." Abezwayo basebethi, "Pho kungasindiswa bani na?" Kepha wathi, "Okungenzeki kubantu kungenzeki kuNkulunkulu." Wayesethi uPetro, "Bheka, thina sishiye okwethu sakulandela."
Wathi kubo, "Ngiqinisile ngithi kini, akukho umuntu oshiya indlu noma umkakhe noma umfowabo noma abazali noma abatwana ngenxa yombuso kaNkulunkulu, ongayikukwamukeliswa okuphindiwe kaningi kulesi sikhathi nasenkathini ezayo ukuphila okuphakade." Wayesebasondeza kuye abayi12 wathi kubo, "Bhekani, sikhuphukela eJerusalema, konke okulotshwe ngabaprofethi ngeNdodana yoMuntu kuyakugcwaliseka, ngokuba izakukhashelwa kwabeZizwe, iqolodele, idunyazwe, ikhafulelwe ngamathe, bayishaye, bayibulale, kepha ngosuku lwesithathu izakuvuka." Kepha bona kabaqondanga lutho lwalokho. Lelozwi lalifihlakele kubo, abakuqondanga obekushiwo. Kwathi esesondela eJerikho, impuputhe ethile yayihlezi ngasendleleni inxila. Isizwa isixuku sidlula, yabuza ukuthi, "Kuyini lokhu?" Base beyitshela ukuthi kudlula uJesu waseNazaretha. Yayisimemeza ithi, "Jesu, Ndodana kaDavide, ngihawukele." Ababehamba phambili bayikhuza ukuba ithule, kepha kwayikhona imemeza kakhulu yona, ithi, "Ndodana kaDavide, ngihawukele." Wema-ke uJesu, wayala ukuba ilethwe kuye, isondele. Wayibuza ukuthi, "Ufuna ngikwenzeleni na?" Yathi, "Nkosi, ukuba ngibone." UJesu wathi kuyo, "Bona, ukukholwa kwakho kukusindisile." Yayisibona khona lapho, yamlandela imdumisa uNkulunkulu, nabantu bonke bekubona bamnika uNkulunkulu indumiso.